wesaliwa ngicela ungitshele bengakuthinta kanjani awutshele ngakuthinta kanjani oshameni wenziwa lutho mina bengangithinta kanjani mfowethu bengazithinta kanjani ngamamba. Nina benkosi, nina besilo, nina bakamdlokombane, kulo lonke lika Mthaniya, kulo lonke lika Phunga noMageba, ngicela ukunibingelela ngiphinde nginamukele kusona stage esikhulukazi Mlaba Media. Nibingelwa yimina ke mfowethu Nkeshenkeshe umJJ Vete bafazi bagangile. Ngonkinga zimqale ngoba zimqale inkomo yesitiki. Yimina ke umnikazi wempuphu lapha ku YouTube, ngawabuza wonke amanye ama-channel ukuthi ubani umnikazi wempuphu. Kodwa ke ngikho ke lapha indaba enkulu sisendaweni yaseNkandla eMahlatha Amnyama, suka madoda kuneqhawe madela ezokhipha ngomhla ka-31 ekuthiwa uqizile bafowethu lensizwe yayishaka ingoma iNazaletha lensizwe usuka madoda. Ukade ngibuka ke ipromo yayo lapha lensizwe akizokhipha ingoma ihambisana nayo lapha no Limit, ihambisana nayo uSaliwa, ihambisana nayo uNdoni, ihambisana nayo uMalahle, ihambisana noMagugu, iphethe nje uSweet Doda bafowethu uJulodo. Ingoma emnandi ngicela sihambe soyifuna bafowethu, izotholakala lapha na workshop ngayo futhi uLwesihlanu ngicela ngeSabatha izobe sitholakala futhi na online izobe sitholakala ingoma ezimnandi zodwa bafowethu. Ihloko sawo sele album ithi Enkandla bafowethu. Uyabona ke ngagcina ukujabula ngepromo ngesikhathi kukhipha umzukulu kule nyaka lethi mabili amacoki. Uma ngizizwa lezila kwipromo bafowethu, hayi ikhuphuka kakhulu lensizwa. Ngicela na ungitshela uvo lakho ukuthi uthini ngale album ezophuma futhi uthini mase ukuthi usuyizwile lezi ngoma uzizwa zinjani. Ngicela udlule ngo like no share no subscribe. Sayimina futhi umfowethu Nkeshenkeshe kuMlaba Media.